Ngithi ngingaqondanga iqondile sonke lesikhathi. Thana akube yiphutha. Wena ufuna imali kumina. Shuthi imali onayo ku request yakho kumnganami. Ngangifuna imali onayo uthe udlale neboss ngoba mhlambe ubumfunela umsebenzi umuntu wakho ugcina utholile. Yebo ugcina utholile umsebenzi. Kamra uyakuzwa. Hayi wafa sondela. Uma ekhulume kude angimuzwa kahle nginenkinga emadlebeni. Uthi ukutholela umsebenzi bafo ngokulala neboss. Oh sacela sondela ngihlebelele la. Sacela ngihlebele bafo. Uthi ngakho wena ufuna umuzwa mfethu ngifuna sondela eduze. Ufebe into edume ekhaya. Mhlawumbe uyakubuya yabo bekubuka. Usefuna into yakho. Usefuna lento lokho eyibuka nje. Wenze ngazi uthi ngithi ayifuni. Ngivezeleni. Unje imina. Umholo wakho unyukile imina. Shuthi unyaka. Ungathi nguneya kakhulu. Lento le oqoqayo lathi ungijikjela ngayo. Imali yami ngoba usuyangicasula. Mina ngizela ngizela amaPakistani nakhona bekuyisulumani. Ngizela wena. Injani nje besulumani? Hayi angaze ngiyithinta. Uzongazenza ingcono wena. Kwamina bengibuye ngithatha imali yami ngiyokuthengela imbiza. Kodwa sisithanda no 3 years. Akwazi wangimithisa indaba ngazo ngimitha kumngane nakho. Unayo inzalo sipe? Manje Shuthi amasulumani.